Amajele engathi mina anzima engeke ngawahamba nengazange ngize ngiwahambe, maybe liyi-1 engizolibala igama lalo engazange ngize ngihambe. Angiqale ngithi Portsmouth azange ngize ngihambe. Angifuni ukuthi inzima ngingazange ngifike kuyo, kodwa inzima ngoba sikubonile obekwenziwe ePortsmouth. iPortsmouth iyafana neWestville. Kungethi ngoba phela eseCape Town yamakhalada, amakhalada ahlanye adlula abantu. Ayikho into ehlanye edlula umZulu, ungezwa umuntu ethi. Angisho ba ngumZulu. Ayikho into ehlanya edlula umZulu. Amakhalada nawo ayahlanya ngoba phela alapho kude, lapha ahlala khona, but sihlala nawo lapha ko Lakeside. Lana nje around KZN, sihlala nawo amakhalada. Ayazi na ukuthi abantu abahlanya amaZulu. Wakwalibona ikhalada erenke. Ngeke uzulibone. Ngeke uzulibone. Wakwalibona ikhalada emgangeleni. Ngeke uzulibone. So lapha ePortsmouth zikhona igebengu ijele elibhedayo nakhona othwala inzima kaze ngize ngifike kulona. Khona bengifuna ukulisho manje elingala elokunganeni East London. Nalo ke ijele elineyigemegeme ezicishe ezifana ngqo nezeWestville, ezicishe ezifana ngqo nezelokhunjana nezeVaterfall. But to count amajele engicanga ukuthi anzima ke ngibala iPortsmouth, ngibale iWestville, ngibala iVaterfall, ase-modernized oSun City nolokhunjana noModapi ngeke ngaba kubona ba-modernized. Elinye ijele futhi elincane elinokushisa iGlencoe neShowe ngenxa yenombolo. Iwona amajele asashisayo hayi amajele akoGauteng or iBoksburg jele lishisayo eGauteng. So those are prisons ashisayo eGauteng. Ngoba uRhupente bashisa nje but balivivi, but amajele kuthiwa ashisa ngempela amathiwa nje ufike kulo ongeke uzuthiwa kuphela iviki osibona isimanga kulona. iBoksburg, iWestville, iVaterfall, iGlencoe, iShowe. Ngeke uhlala ungayiboni lokhunjana isimanga kulawo majele. Income inawo ivindi, income ama-officials akhona aphezulu kakhulu. Sashawe siboshwe Ncome so labo benombolo umhlaba wabo awubavume Ncome. Qala kabusha qabusha kwagogo noma phana khona kuthiwa bayiqala inombolo ngeke sithini ngoba phela inombolo into efike yona ijele. Yabona ngafika basikule ndawo equiet nje kanje, sitheni lijele quiet nje kanje. Ufike nje iboshwe ezimbili noma esisodwa senombolo. Sivukuze ezinye iboshwe ishaya inombolo. Phenduka ijele libheduke ijele libe libi ngomuntu oyedwa noma ngabantu abawu2. So eqala kabusha ngezwe kuthiwa nakhona khona inombolo ngathi siyaqala iyangenisa lapha kusemafletini. Thina sihamba ingekho inombolo eqala kabusha, yayishawa yithi kuphela, yayingekho inombolo eqala kabusha. So those are prisons esingathi siyawabala but nje makuthiwa ama-hottest prison kuthiwa ngempela le hot ayi ngeke uyishiye iWestville, ngeke uyishiye iVaterfall, ngeke uyishiye iGlencoe, ngeke uyishiye ilokhungana iShowe, ngeke uyishiye iBoksburg, ngeke uyishiye le ngazange ngibe kuyo ilokhungana lengithe ise-East London, ngikhohlwa nje igama lakhona ngithi nje Shirazi, ngeke uyishiye ilokhungana iPortsmouth. Those are dangerous prisons umuntu angaba kuwona.